Haleluya. Siyafunda ke bazalwane Izaga 31 verse 8. Ubuhle kuyinkohliso nokubukeka kuyize. Kepha wesifazane wesaba uJehova uyakudunyiswa. Please turn down this. Baba siyabonga egameni likaJesu. Dumo lonke Nkosi sinikela kuwe ngezwi lakho. Khuluma kakhulu intando yakho, silalele ngokukholwa. Vulindlela zethu zamoya sizizwe nakho lesilungisa lisakha lesiqonde sendleleni egameni likaJesu. Amen. Ngicela sibheke leli verse eColossians 1:4 kuyabagama ethu kuphela bazalwane. Ubuhle uyakudunyiswa. Ilokuqala nokugcina. Futhi ngabamazi umuntu wesifazane muhle angithi. Umuntu wesifazane wonke nje muhle bazalwane. Yini umuntu wesifazane? Before ngiqhubeke bazalwane ngicela ukushaya babizwe izandla. Faith akanayo bazalwane iyamangala. Kuba uzulu yini umuntu wesifazane? Umuntu wesifazane imbali bazalwane. Yini imbali? Itholakala imbali. Imbali mayithola ngeke uvele uthole imbali. Utshalwe yodwa njengo-carrot njengo-tamatisi. Ukuze uthole imbali udlulaphi emeveni ngithi. So khona meve. So umuntu wesifazane umuhle kodwa ubuhle bakho abutholakali kanjani? Ungabuthatheli phansi. Ukuze umuntu wesilisa or nokufunayo akuthole kanzima akuthole kalula. Atholakala kalosana besifazane. Dlula emeveni qala ukuze ungithole ngoba ngiyimbali. Haleluya. Umuntu wesifazane i-backbone. Ubona lento lomgogodla. Makufele phansi le ukuhlala wheelchair ngoba ayibalance. So umuntu wesifazane uyi-backbone. La ukhona wona izinto zonke ziyaqonda. Haleluya. Umuntu wesifazane ngimfanisa ne-glue futhi. Yabo i-glue yenza bazalwane, i-glue etravis. Umuntu wesifazane la ukhona siyahlanganisa. Mangabe ukhona into enzakalayo bazalwane asihleli sihlukanise. Siyathanda ukuhlanganisa. Siyi-glue wesifazane. Umuntu wesifazane futhi ngimfanisa ne-sponge. Yabona isponge sisithina ngasamabhobhi sosha ngasekhaya. Isponge ngimosibheka sobile isponge nje. Sathu sifake amanzi isponge senjani? Siwamunca amanzi akithi. So umuntu wesifazane la uhamba khona uyamunca. Information uyathatha information uyigcine kuwena. Isikhathi uyithatha isponge usifanya zonke indawo amanzi aphuma ngithi. Thatha information ufunda okuhle okukushiya. La ufunde khona ufundisa abantwana bakho, ufundisa abacolleagues zakho, ufundisa abangani bakho. Ncela, mina ngiyacela kumama. Yonke into ayifundisayo last week ngifundisa last week bengishare nomamathi. Mawa uthe bathi ngoba ngisponge ngumama. Bathatha okuhle bamba ncela. Bese ngiyokufanya sala kukhona. Nasemsebenzini ngiyabatshela. Amen. Haleluya. Amen. Umuntu usazana i-provider bazalwane. Yini provider? Tolingelayo bazalwane. Uma uhleli nengane ibona ukuthi igqoke edabini umuntu wesifazane. Ekuvele uyeke nje ngithi. Mawunakho ekhaya uyamkela. Makhelwane yabona akadlili kuyashisheka kwamakhelwane ungona umzalwane wenze njani yamkela. Haleluya. Amen. Bese kugcina isifazane umama yini umama? Umama uyilomuntu lo omultitaskayo. Kenze ukuthi umama umuntu wesifazane uyapheka ngisekhaya. Wayelo upheka uyaklina. Ngesikhathi uklina uya-ayina. Ngesikhathi u-ayina kunengane emhlanje. Yabona yamultitask. Usathi uya-ayina uyaklina uyapheka kade washile futhi linethi izulu emnyanga. Ugijima nengane emhlanje uyathi ushiya ibhodo endlini uyazi ukuthi ushiya i-ayina iyashisa. Uyothi uwashile uzoyifonda futhi. So you multitasking. Ngesikhathi umuntu wesifazane enza kanjalo ngeke umbone ihlinile. Siyaseka nje. Siyadumisa ngoba leli thina singomama. Siyafukamela. Njengenkukhu ifukamela amathwane akhe. Wherever you go as a woman, make sure ukuthi uyafukamela. Usifukazi. Hallelujah. Amen. In one word, umuntu wesifazane uyaba unkosikazi, abe upartner, abe umngani, abe organizer, an administrator, a director, an economist, a teacher, a mother, a health officer, an artist, aphinda abe queen. Khona kunjalo konke. Aphinda shine as a queen. Umbone ephuma ehamba uthi wazwa umuntu isibanibani. Kanti ngithwele konke lokho kodwa ngizikhombisa. Ngoba uNkulunkulu wasibhalela isidomo ukuthi wherever we go singakukhombisa ukuthi inkinga zethu singayiboni. Haleluya. Ngathi nje isikhathi bazalwane. Ngicela ukuthi namhlanje homework enginikana nonke abantu besifazane. Uma ufika ekhaya in the Bible choose umuntu wesifazane oyedwa. Uthi umbheka ubheka i-character yakhe. Uthi no mina nginje noma ngiyafisa ukuba nje.
Kunabayifingwe babala-ke bazalwane. Uqala u-Eve, u-Eva. Ukhumbula u-Eva? Into engiyithathile ngo-Eva izolo prepare ukuthi u-Eva was very influential. Wakwazi ukuthi akhonvince u-Adam kuthiwa ngasidla isithelo. Ufika umuntu wesifazane wamkhonvince washintsha. So umuntu wesifazane uya-influential. Wherever you go, wazi ukuthi sekufike wena wakhuluma izwi lakho uzoshintsha izinto. Bese kuzoba khona uSara. Nikhumbula uSara? Uyabonga ukuthi umntwana semdala na-90 wabekezela. Uthe sekuney'nkinga ekhaya. Ubekezela